mina nguThuli wakwaNdwandwe phansi kwaNongoma esigodini saseSizinda. Yebo. Mina nguThabile kaSibisi eMsinga, umlandeli wamageza amahle, TBL yamageza. Ngiqale nini ukusupporta amageza amahle? Cishe ko-2012 ukuqala ukuhlakanipha kwami nje. Yebo, usisi yena uqale nini ukusupporta amageza amahle? Ngaqala nje ngisesesikolweni silandela amageza amahle, ngingakayazi indidane, ngayithanda nje sisesikolweni ngisafunda isikolwe ngo-2007. Manje siqhubeka netholele indidane cause lento ikhona vele. Into ekhona emnandi. Sizocela ukuthi ngokuzayo niphumelele bakithi support ingane yendidane. Muhle umsebenzi wayo futhi izoya kude uma thina siyeseka. Yebo, wena sisi ungathini kimi? Mina ngithi nje Nkosami ngicela bebeke bemnike nje ithuba uSiphesihle, uyacula beke bemuphe nje indlebe bakithi. Uyacula lo mntwana, ucula ngempela ayikancane. Abangezanga nje siyacela ukuthi mangabe sephinda beze futhi. Okay, yiphi ingoma yayitholele indidane oyithanda kakhulu? Okay, okwamanje igama lamaqhawe iyona esangihlanyisa enza ukuthi ngigqoze ingikhumbuze. Yabona lezi ayikhathi zethu kusaphila lendidane. Yebo sisi, wena yiphi ingoma oyithanda kakhulu? Allowance bakithi, hayi leya ngoma le ngivusa ngisho ebusuku ngilele, yazi ngilele ngivuse. Siyabonga kuyimbeleko, siyabonga. Siyabonga kuyimbeleko nje iqhubeke njalo.